Sanibonani, hello, hello. Sanibonani, hello, hello. Sanibonani bangani, sanamukela eklasini lami. Wozani sizofunda. Imizwa yami ibalekile, imizwa yami ibalekile. Namhlanje sizofunda ngemizwa. Today we are going to be learning about feelings. Imizwa yethu ibalekile. Our feelings are important. Imizwa yethu ibalulekile ukuze isisize sikwazi ukutshela abantu ukuthi sizizwa kanjani, ukuze nabaphinde bebone ukuthi nathi sizizwa kanjani. Our feelings are very important because they help us tell other people how do you feel or show them how we feel. Wozani-ke nginitshengise imizwa ehlukahlukene. Come, let me show you the different emotions. Ukujabula. Ukujabula. Happy. Happy. Ukujabula. Happy. Ukudumala. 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 Sad. Ukudumala. Sad. Ukudumala. Sad. Ukusaba. Ukusaba. Ngiyasaba. Scared. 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 Ukusaba. Ukudinwa. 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 Angry. Angry. Ukudinwa. Ukudinwa. Angry. Ukukhathala. Ukukhathala. Tired. Ukukhathala. Ukukhathala, that means tired. Ukuthuka. Ukuthuka. Shocked. Ukuthuka. Shocked. Ukuthuka. Amahloni. Shy. Amahloni. Amahloni. Shy. Amahloni. Shy. Ungakwazi ukungitshela ukuthi imiphi imizwa oyaziyo? Can you tell me which emotions do you know? Yes! Happy, ukujabula, ukujabula. Which other one? Yebo, sad. Ukudumala, sad. Ukuthuka, yes, uthukile, ukuthuka. Amahloni, yebo, being shy, amahloni. Yebo, ukudinwa, being angry, ukudinwa. Ukuthuka, well done. Ikuphi futhi okunye? Angizwa? Angizwa? Ngiyawuthanda-ke leso sibonelo. Ukuthanda. Ukuthanda. Can we say ukuthanda, love? Oh, high five mngani. Ukuthanda, love, ukuthanda. Love, ukuthanda. Ngiyasithanda leso sibonelo. Wena uthanda bani? Umama nobaba. Uthanda umama nobaba. Ukuthanda. Hawu, ngempela. Hawu. Ubani? Ukuzonda. Hawu, igama elingaka. Ukuzonda, hate. Ukuzonda, hate. Ukuzonda, hate. Hate, ukuzonda. Hate, ukuzonda. Namhlanje sesifunde ngemizwa, safunda ngothando, umngane usixoxelile ngothando, umngane usiphinde sixoxela ngenzondo, mina ngafike nganifundisa ngokujabula, ngokuphathi ngokudumala, nani futhi okunye ngokuthuka, nani futhi okunye nokushawa amahloni. So safunda ngayo yonke imizwa ehlukahlukene. Today we learned about different emotions such as love, hate, shy, joy, being surprised and being shocked. Ngiyathemba-ke nangokulandelayo uzophinda ubuye sifunde ngezinye izinto ey'hlukahlukene. Sizonibona ngokulandelayo. Nisale kahle bangani.